Welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, that was UNDLUNKULU ke UKAMAYISELA singing LIZALISE IDINGA, lakho kuyingoma ke eculwa umama uNomusa Dlomo we CFCI kwi prayer rally ebihlelwe lona ibandla labo. Umama wesizwe guys uyisibusiso kakhulu esizweni sonkana, noma ke abanye benokumgxeka ngokubonakala kakhulu kwi public, abanye bethi aka focus ekwakheni isizwe. Kodwa ke guys, after listening to her singing that song, I was like, hayi man, abaye uNdlunkulu enza okuthandwa inhliziyo yakhe. Umculo ke guys nawo uwodwa nje uyapholisa, uyaphilisa. So guys, hayi bakithi uyacula lo mama, uyacula, and umculo bathi ke ipassion yakhe njengoba ke nesilo sethu sibusayo isilumo sizulu kaZolithini asho ukuthi ke waqala ukumbona ekhona lapha yana ke ebukhosini bakwaZulu ecula, kwaba ukuthi ke ila kwaqala khona ke inhlansi yothando phakathi kwabo. Nake guys ukushiwo abantu mayelana ke naleyo video, omunye utheke so touching, amen to that angelic voice. This woman is carrying something. Uphathisiwe kusho ke uNontsizi wathoka umunye, we're so blessed, I love her so much. Kwa voice yakhe nje ithobekile njengaye, she has an angelic voice. Oh Nkosi siyabonga uJehova uze ugcineke Ndlunkulu wethu. Wathi omunye, wow, speechless, thank you for sharing le dole mama. Noma ke wathi ke thank you for sharing ma sithandwa. So guys, yeah man, uyacula kakhulu mama and uthobekile ngempela. Eyintweni zonke ezikhulunyiwe nezenzekalayo asimuzwa nje khuluma, futhi nje na ku social media akusinomuntu active ukhuluma izinto, but uthobekile lokhu kwangempela. So yeah guys, do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke wena mawuzo le video lena uthini. Bye.